Hayi nanga. Angisho lutho nanga ukhulumile. Something wrong here. So nami ndokhulumile nje wanje mamela. I really, I don't understand what he's saying. I don't even speak Zulu. Awu mfethu asasikhuluma isiZulu manje nami ndokhulumile uyena othi asize la ekhulamini sodla la. Ubethi asiyodla inhloko edalithoni lo muntu manje ukhuluma isiZulu lona usasazi isiZulu manje. Is this out swearing me? Are you swearing me, bro? Hayi kube inkula kodwa nawe. Angijwayeli. Yes. That's why. Oh. Naso. Okay, ten. Nangona. Sengiyazondla nje. Ah, hayi. Hey, hey, hey. Yabona manje sicela inyama yami mfethu hayi. Ngiyayicela inyama yami. Hayi, Mina inyama yami. ushadile, ushadile, angithi wena nje. Ushadile wami. Mina ushadile. Inyama yami mfethu. Ibaba. Ngihambile mfethu. Lalela-ke mfethu. Uyakholelwa kule nto emithini? Imithi yani bese ngilambile mfethu lana ngidise ngokudla kokuqala. Hawu mfethu, sengiyasho nje ukuthi mhlawumbe uthole ukuthi umuntu ugqihile. Uma uthi uyazama uyamdubula inhlamvu ingangeni kuyena. Uyakholelwa kuleyo nto? Hayi, ufuna sigqihele indlala yini manje? Fanele siyodla mfethu lana. Udize ngokudla ungitshela indaba zomagqirha manje. Hawu mfethu, hawu. Hayi mfethu yazi. Solala ngokugqirha yini? Hayi lutho, ngiyakubuza mfethu ukuthi inhlamba ayingeni kanjani umuntu edla umuthi? Ayingeni kanjani? Angithi phela kusuke kunama-spirits athize imoya le yasemkhathini evimbayo elokhuza ngama-powers. Njengolo Goku. Goku. Uthothi uGoku akamhlaba uyalingana. Goku wamhlaba uyalingana. Noma uGohan wanongoma. Ha. Noma ubani ngobani Saiyan bani Super Saiyan. Super Saiyan waka walokhuza waSolundi. Yebo. Into enjalo nje. Mina ngazi ukuthi phela uGoku ogona belungu kanjani manje? Hayi bakhona phela nabamnyama abalokhu labagqihile. Angithi uyakhumbula uGoku bekhipha ama-powers. Mhlawumbe ayingeni uSuper Saiyan. Bakhona ke naba uSuper Saiyan ba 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 abamnyama bala umhlaba uyalingana. Hey, sengiyakholwa ke. Ha, kanti. Mfethu ngeke sodlani pho manje kusodla uGoku. Hey, nami ngiyezwa mfethu liyasho ithungu. Ey, liyangani nje yathatha ukudla. Hayi hayi hayi. Ngizosami futhi uyodla uphinde wenze lento yakho. Hayi mfethu ngeke ngizofika ngingakhulumi ngingasho lutho nje. Sithenge noma ithumbu noma umgxabhiso nje. Hey kodwa inga right inhloko mhlawumbe nopelepele. Hayi abayideliver ongcono soyidlela la. Ngeke ngisaphuma nawe. Wena uyajwayela noma ungijwayele ubulongo. Yini mfethu lento udize ngokudla kwethu? Ha mfethu ngane yenze njani mfethu nawe uyibonile ingane mfethu. Hayi hayi awukahle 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 mfethu. Awume nje mfethu. Senze njani say order? Order mfethu Uber Eats uyahamba futhi bazodeliver. Dalton. Imoto mayingena eDalton ayiphindi iphume. Kodwa azama. Order wena lapho. Azama. Xabiso. Okay.